Yaba mfowethu, sanibona isikipha sami esishwabene sikamageza. Right. Melo hlale sikhulume leqiniso. Bafowethu, yakeni lento yokutotosa abafazi benu. Nalawa melanga nibateketise khona niyabateketisa nini. Right. Lalelani. Umuntu wesimame umteketisa uzufike lapho obeka khona imithetho yokuthi azi ukuthi uteketiswa wena wedwa, hayi thina hlangene thina ekuteketiseni umfazi wakho. You understand? Ungakwenza ukuthi sesibone mhla sikuvakashele okanye njengoba siphila nje emhlabeni abanye abantu baze babone ukuthi wena umfazi wakho unama powers phezu kwakho. Yebo lonto. Futhi nawe ungasibonisi uyindoda ukuthi unama powers emfazini wakho. Lo muntu lo engikhuluma ngaye owumfazi kusewena loyo. Yeyizwa lonto. Kusewena. Igazi lakho liningi kuye kunelakhe. Nelakhe liningi kuwe kunelakho. Ubili phela. You understand? Okumele ukwenze ukumnikeza umthetho wala ekhaya nokumnikeza indlela yokuphila yala ekhaya ukuze noma sekufika abantu bemzini engakuphoxa, ngoba ayikho bafowethu into ephoxa njengokuthi umuntu wesimame uhleli naye ekhaya okanye endlini segoli okanye sekapa or wherever then khona bese ukuhlaza phakathi kwabantu akubonisa ukuthi wena awulutho. Likhumbule ukuthi weak point yomuntu isemfazini. Yezwa lonto. Umuntu onomfazi uma ufuna ukumbamba mbambe emfazini okanye ebantwaneni enganeni zakhe. Yezwa lonto. So umfazi uma usanda ukumthola mtshela amaqiniso, ungahambisi uthando phambili, hambisa ubuntu nobudoda bakho phambili bese umtshela iqiniso ukuthi lokho nalokho akwenziwa la ekhaya mina ukhuluma kanje nami, bese ukhipha lento ethi uma kunabantu thani awukhulumi kanje nami. Bakhona abantu, abekho abantu, awukhulumi kanje nami. Mina nawe sokhuluma kanje ukuze siphile kahle. Angithi akuliwa. Ungamlindi umuntu wesimame azamoshe bese uyamkhuza bese uyambonisa, no. Umthetho uye ubekwe engekho onile bese ke kubeka umthetho ukuze onayo akhunjuzwe ukuthi yakhumbula sabeka umthetho othi sabeka ukuthi ngakho ke wena unalo ilungelo lokwenza lokho nalokho ukwenzelele isigwebo sakho sithi. Yayizwa lento leyo, siyakhulumisana, siyakhana sabantu. Ungakujabulela ukuthi wena nomfazi wakho anikhulumisani kuze kuphele 2 minutes ningakhulumisani. Makwenzeka amaphutha, wena njengendoda biza umfazi wakho hlala naye phansi. Mtshela umuntu wakho ukuthi lokho nalokho la emzini kababa akwenziwa lokho. Yayizwa lonto. Into sinimosha kakhulu nina majongo. Nani makhehlandini angenangqondo. Enichithekelwa yimizi now and then. Yiyo lento yokuthi ke utshela umfazi ukuthi ngizokwakhela umuzi. Cha, umfazi akakhela umuzi. Umuzi wakho. No. Hayi. Umfazi usuka le uzovusa umuzi ababa la ekhaya. Ngani? Isibeletho. You understand? Nangengqondo. Izinqe ezami le kameleni bengekho abantu. Ya, namabele awami. Yebo sibe siwashare nabantu abami kodwa ke isikhathi esiningi asetshenziswa yimina kakhulu. Yayizwa lento le nale micondo le yami. Yayizwa lonto. Izinto emfazini ezivusa umuzi ingqondo nesibeletho phela. Phela uma enengqondo uzokwazi ukuzala izingane ezinengqondo. Uma engenayo ingqondo uzozala kakhulu izingane zamahlongandleba lethe nemlanjwana ekhaya.
yayizwa leyo nto.